Mntanomuntu, lapha kuwe ngize ngothando, ngokuzethemba, ngokuthembeka kwami, ngobunsizwa bami. Amanxeba angapholile enhliziyweni yakho ngizowapholisa. Mina la kuwe ngize ngothando nokuthi ungihloniphe, ngiyakuthembisa uma singahloniphana uthando lwethu lungakhula kube wukhula. Sikhuthazane, ungikhuthaze ngokuthanda nami mntana umuntu angifuni ukungasho ngiyaqala ukuthanda umuntu ngawe. Hlezi ngithi ngibalekela uthando kanti ngizobalekela la kuwena. Uyazi sekuvesane kwaqondana sengimtholile umaqondana. Uyazi igama lakho kanye nesithombe sakho sesaphenduka isivakashi esifika njalo emqondweni wami. Uma ngicabanga ngawe nginokuhleka ngihleke ngedwa abantu bethi ngiyahlanya kahle kahle mntana womuntu mina ngihlanya ngempela ngawe ukuthi ungidliseni noma ngisazi ngoba awungiphakeli kepha inkomo kama yona uhlezi uyiphakela mhlampe kungaba yiyona mina mntana womuntu angizanga ngokuningi la kuwena Ngise ngothando njengoba bengishilo uma nginawe ngizizwa ngijabule. Ubukhona kwakhe empilweni yami kwavele kwangisinda emahlombe. Ngangisaba ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda kodwa amehlo ayesekuxoxele ngemicabango. Uma ngiseduze kwakho ngiyajabula. Injabulo ke indlulise enje uma ngiseduze kwakho. Uthando luye lande kakhulu. Uma ungibuka mina ngizomamatheka. Ngaso sonke isikhathi ongidinga ngaso mina ngizosondela. Uthando ke ngizokuphakela. Kanti-ke ekugcineni ekupheleni kothando ngiyokufakazela ukuthi ngake ngakunakekela. Nendlela ongithanda ngayo mina ngiyoyifakazela. Yize ekugcineni bathi okungapheli kuyahlola. Kodwa mina nami, mina nami kwami nawe kuyohlola mhla sangena egodini. Phela uma ngiseduze kwakho Injabulo ivele yeqe, yeqele ngale lapho esingeke sisabona ngakhona. Mina-ke ngothando lwethu bengingafuni ukuhlaba esikhonkosini, bengifuna ukubahlaba izinhliziyo, bagcwale ngothando lwethu, bazibukele. Bengifuna sibe isibonelo esihle-ke kubona abantu ngoba phela mina mangiseduze kwakho ngihlezi ngijabulile. Injabulo yami mangiseduze kwakho kuhlezi kuyinto ebalulekile kumina. Uthando-ke into enginayo engihlezi ngiyona. Ngikuthanda ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Indlela engikuthanda ngayo ngihluleka ngisho ukuzichaza nami uqobo. Inhlonipho-ke ngizokunikeza ngaso sonke isikhathi. Ngifuna uzibone ubalulekile kweyami inhliziyo njengoba nawe ungithanda. Uma ngiseduze kwakho ngihlezi ngeneme. Iyinjabulo eyenzeka uma ngiseduze kwakho. Ngikuthanda ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Indlela engikuthanda ngayo ngihluleka ngisho ukuzichaza nami uqobo. Inhlonipho-ke ngizokunikeza ngaso sonke isikhathi. Ngifuna uzibone ubalulekile kweyami inhliziyo njengoba nawe ungithanda. Uma ngiseduze kwakho ngihlezi ngeneme. Injabulo eyenzeka uma ngiseduze kwakho ngiyifisela nanoma ubani le njabulo ngoba eyeyithandani. Ngiyithanda ukusuka ngaphakathi. Ngiyakujabulela ukuba khona kwakhe empilweni yami.